Betway Premiership, Kaizer Chiefs 3, Orbit College 1. We talk football. Sinomngani wami la Gildo uthini? Hayi mina ngibonile ingalo namhlanje iChiefs ingijabulisile ngoba yenze izinto zimnandi. Imayele imijimo yakutsakisa intsakisile. Ayide fa marangi loko itlanga ibejela sweswo nandzika like vyo leswi nga itlangisa swona namuntlha yi kora amagolo ya manene hayi ku itlanga sweswo ka swi nga helanti yisweni na khensa mina ka Chiefs la ka matlangelo ya namuntlha ka game ya namuntlha leswi fambisa swona leswi hi tsakela ku swona ku ve ni siku nini na loko ka game yitaku yibe itlangisa swona leswo na futhi manje ngokubheka kwakho wena supporta yiphi team? mina ngisupport iPirates. Okay, iChiefs ujabula ukuthi iwinile. Ngijabulela ukuthi iwinile ngoba namhlanje yona iChiefs yadlala kathi mina eyami team mayidlala nayo iChiefs yangijabulela. Ewe. Manje ngokwe position yelog ubona kanjani? Uyabona la thina sizohlangana asiyabadla laba abantu. Siyayidla iChiefs yazi ukuthi angeke ilunge sibadala kuyi. Serious. Ushuthi ngomhla ka26 uzoyidla uyibonile ishaya 3 goals uthi uzoyidla. Ngithi mina ngisho ukuthi iChiefs ngiyayidla ku game yami. Ngi serious. Serious ngiyayibejela futhi nge 250. Iwini yami le iPirates. Manje kumaphanda amakuwini iChiefs kuba njani kubantu ababhejayo mangabe kuwini iChiefs? Anithi makuwini iChiefs abantu ababejela iChiefs benza imali ina ngoba iChiefs iyo yibe imali la eSouth Africa. Wonke lawo amaclub lawo amana mali kufana neChiefs mayidlala. Danke. Ushuthi uzolala nemali nawe namhlanje? Hayi namhlanje ngizolala kamnandi ngoba iChiefs ngiwinisile ngifakela imali yami. Ewe. Man of the match. Ndona hello baba. Mina ka Chiefs ya mina inganitlangela namuntlha ni ve ni tsakile kushayi inikorelile wini ya mina yini nikile leyi ni nga ve ni tlangeleli yona na khensa mina ka leswi yi nga tlangisa swona Chiefs ka siku la namuntlha. Na khensa budi. Thank you baba. Ewe.